Umuntu akabingelele ngane zakwethu. Sibingelela nezindaba ezimbi noma ezibhlungu zokudlula emhlabeni kwensizwa yakwambatha uDubula. Sithi alehlangana ngehlanga muzika Mbatha, alehlangana ngehlanga muzika Sontshekasi. I-social media ke imbi. Yinhle futhi. Mina kodwa ke owami umbono bengingathi kuona wonke nje umuntu okhona osebenzisa u-social media. Social media kungakuhle masingabonga ngokwama level. Ku TikTok sonke siyazi ukuthi isikhathi esiningi yadlalwa. That's where we entertain ourselves. Yebo zikhona khona izinto ezenzeka ngempela. Kodwa isikhathi esiningi yadlalwa. Ila abantu abathathe khona isizungu. Izinto serious zikhulunywa ko Twitter, Instagram, mhlasimbe njalo njalo, mhlawumbe ko Facebook. But mostly ku TikTok kusuke kuzodlala sizoyi entertain. Mina am advice bengathi umuntu mayiseyibona umuntu akayikale. Mayiseyibona ukuthi usengaphezulu ngokwe level noma ngokwe profile, mhlawumbe uvikela isithunzi noma uvikela ini, ufuna ukusearch, ufuna kanjalo kanjani. Yonke lonto le akaphume ku TikTok, ungcona akahambe ko Instagram noma ko Twitter njalo njalo, ngoba lento le ka TikTok uzothukeka lapha ngephutha noma kuzokhulumeka kabuhlungu lapha ngephutha. Bese uzama ukuvikela isithunzi ngelo sivela ngayisithunzi igcine sekulimala abantu kanti mhlawumbe bebeyidlalela abantu. Kuyenzeka abantu badlali mhlawumbe igcine kulumela. Futhi kuyenzeka mhlawumbe ukuthi abadlali bayisho into kodwa wena ngoba ulapho yaba entertainer nawe kuzozwela kakhulu. Mina ngeke ngikhulume ngoRamaphosa into embi ku TikTok mhlawumbe angiphendule noma ngizo akanandaba, sikhuluma ngayo each and every day. Uyazi na ukuthi iprofile yakhe enkulu. Ngeke azange ngiphendule because mhlawumbe ukuphatheka kwakhe kabi noma ukuthi i-message ingafiki kahle izwele yena mayifika engenza noma ngabe yini ubunemali engatheka ngisho abantu ukuthi abathi ukungithinta thinta mbijana ngenisebenza into nje. Thina nje se right la ku TikTok abantu abasebe high profile ayabafethu abahambe beye kwezinye indawo. Nawo lento iyalimaza lento yokuthi sihlale nabantu aba high profile endaweni ongasiyona. Umbono wami iyasilimaza. Ngeke ushone imkhiza ngiphendule mina mangisho ngasho noma ngabe yini ubuyazi profile yakhe ayivumi. Ukungiphendula kwakhe mhlawumbe ngabe kukulimala kwami because unayo imali ngenza noma ngabe yini. Ngikho lapho ngila kuleli China leli ekuthiwa livalela umuntu namkidnapper 4 hours efemini lapha kwaSithebe. Uqala ngithole kodwa umalo ukuthi ukidnapiwe.